Gibele wena. Duma. Yini lento yenzayo Duma? Wenze njani? Udlalelani ngabantu Duma? Ngaxwayisa. Namanje kusaxwayisa. Lo muthi engakufundisa wona akulona ithuluzi lokudlala ngempilo zabantu. Uka manje wethani? Lolu dwesho liphedlayo Duma uzoxaka. Lento yenzayo izawudiqelela isithundi sakho phansi kuphele ngawe. Gibele wena ontakantaka. Uyabona wena ngoba uzolokhu untakantaka. Mina ngizoqhubeka nokulekelela abantu ngosizo abalidingayo. Udlala ngegeja akuseliwe Duma. Udlala ngomlilo. Leli qubula balisuka lapha ngeke uliqishe. Njengamanje Duma. Lento yenzayo abaphansi bamelele nayo. Uzama ukwenza. Hayi, abaphansi. Ngangitshele ngabaphansi. Yimina ungqoshishilizi manje. Yimina engibabiza besabele phansi emathunjini omhlaba. Angizokuzwa ngawe mina Gibele wena. Asehlaza tu. Ya, seyindoda. Umelene nami. Ngiyihla kwemithi. Bathi ya. Yindaba. Yakuleka kini. Inhlanhla enkulu sinyanya enkulu. Ehlani manje amahlozi amahle. Ngiyalimema manje. Ogogo lomkhulu sidla enkulu. Uthatha makho. Uyalwa Gibele wena. Uyalwa khehla. Imini ungqosho shiliza inkunzi yambona ngabe uSkhova manje lobulo phuza igazi abafukazana. Kuzoqina mina manje. Bamba la. Do. Ungawina namhlanje. Uthamanhlozi. Uphila. Ukulapha. Ngizoganda ya konke lokho kungofafa bulano kuhambe kuma endleleni yami. Kuzoshaywa esami isicathulo bonke. Mamkhize, uthandi wami uthola umfundaze. Injabulo iyaphuphuma. Uthandi wami uthola umfundaze. Hayi wena lokho ngakhona Bachazele. Awusondele utekazuthi kuyini lokho? Umfundaze kusho ukuthi umasipala uzongikhokhela ekuthenini ngifunde. So ngizobe ngifunda mahhala eThekwini. Hayi Afuka umuzwalanga. Ngangazi ukuthi kusukela ekukhuleni kwakho ukuthi impilo izokuthatha ikukhuphulekise phezulu. Ngakubona umncane Thandi. Ngiyambonga umvelinqake mntanami. Njengoba nobaba wakho eshiye indli ngaphelile. Manje izinto seyizobuyela esimweni njengoba zinjalo. Ngiyambonga umvelinqake Thandi. Ngiyambonga mntanami. Uzongikhipha usisi. Inyembezi senjabule mntanami. Mkhulu umvelinqake. Mkhulu omdala kuney'nsuku. Siyabonga kumvelinqake Thandi. Uzongibheke mntanami noma sewahambile. Uzongikhumbule mntanami uyazi ngikukhulise kanjani ngomkhuleko. Ngobani yena? Njalo. Uyena ohlala ebungazo nje. La emphakathini. Kwalo mfundaze
abawujabulelayo kumele ngabe wami. Kodwa kulungile. Uma engekho uzomnqanda mina ngizokwenza lokho. Bantu bami, niqaphela umona. Ngoba umona yifa lezinja eziyothi zingalithola maqede zabelane ngalo bese sigwafumelane zodwa. Bantu bami, umona uyiGomora neSodoma, yigumbi labafukanyelwe ngobumnyama. Isihlava esihlasela maqede kuzamazama umhlaba inqaba. Yokucasha abanezinhliziyo ezimdaka kanti ngaphakathi kusesogweni lesogo bayasha. Umona udla fumuka, udle silaza, ukhanda intandane kanye nabafelokazi. Umona unjengomoya ugcwele yonke indawo, ekhaya, emsebenzini, ezinyangeni nasemabandleni imbala. Umona uyingxenye yezimpilo zethu. Bheka ngoba abanye baphiwa amandla okwelapha baguqula umhlaba bawubeka entendeni esandla. Kepha ngobude bendlela umona ukhona nomphako uyobona. Wentombazana, ngazile ukuthi uyeza. Yo! Uze ngani mntanami? Yebo, ngizocela usizo lwakho. Uthandi akasideserve lesa scholarship. Kahle kahle kumele ngabe sami lesa scholarship. Ngiyacela bandla. Ngicela ukuthi ungisize. Yabona umona. Ntombazana. Lo dwesho linamandla. Oluza nenkulu indleko lezi uzokwazi ukuzimela. Yebo. Ngizimisela ukwenza nanoma yini ekumele ngiyenze. Inqaba nje wena mawuzongisiza. Nakho ngiphethe ngishiphe enti lakhe. Yo! Uyabona ke mntanami ngaleli dilosi. Qalekisa zonke inhlanhla zakhe nempilo yakhe. Uzoba imfivilithi yemfeketho into engathi shu kule ndawo. Impilo yakhe ayisoze iphumelele namaphupho akhe. Yangizwa? Yebo. Yo! Yakuzwa ngoshishiliza inkunzi yembongolo kayibekwa nanga umntana usifikileke manje uthi uzodinga usizo ngempilo yakhe njengoba nanginika lamandla. Ngizomsiza ke njengoba nanginika, ngibasiza ngokuhle, ngibasize ngokubi. Hamba mntanami. Hamba ntombazana. Ya! Hamba ungabheke emuva. Yakuzwa ngoshishiliza inkunzi yembongolo kayibekwa. Cha, ngizobasiza njengomusho wakho. Yo! Ha! Kuyobonakala khona. Botshwane. Hamba uthumele izibhobo. Lapha khona kaso izibhobo sifuna ukuthi angaphumeleli afe okungenasikada ngempilo yakhe. Hamba
utshwala. Ma! Yini umbizelani? Mana! Hayibo, Mntanami, Thandi, kwenze njani? Seniqalile niyathakatha. Mntanami Thandi, kubuhlunguphi? Niyaloya labathakathi laba. Niloya mntanami, Thandi mntanami. Kubuhlunguphi mntanami, kubuhlunguphi. Hayi Thandi mntanami, lala musukuphakama ngani yami. Hey Nkosi yami, angithandazi. Hey musukhala. Mvela inqange, wena omdala kunezinsuku. Nanguthanda umntanami Nkosi yami. Melulamise Mesiyo ingcwele. Silinde nezinto zakhe zomfundazi ukuthi zilunge Nkosi yamakhosi. Phebeza konke. Ngibiza amabutha KwaZulu ukuba ehlele phezu kwakhe Nkosi yami ayilwe lempi Mesiyo ingcwele. Ngiyakucela mvela inqange. Ngibiza okhokho nokhulukhulwana bethu. Lulamsana umntanami. Lulamsana ingane yami. Ngibiza wena omdala kunezinsuku. Philisana umntanami, jabhisana uSathane njabhisa izitha. Ngiyakucela Mesiyo ingcwele. Ngiyakucela wena omkhulu umkali wendlela. Ngibiza wena omdala kunezinsuku. Lulamise umntanami. Lulamsana umntanami nabokhokho bokhulukhulu wami. Kwenzakalani? Konke abakwenza kimi akubuyele kubona. Hayi man, qoshishile isikho sembokolo ngayibekwa. Busela nje siyigadlo, sibuyele la sisuka khona. Hayi, bayahlanya. Hayi! Hambani! Hayi bo! Iyakhuleka lesha. Hayi! Mtathalene! Niyasha! Mtathalene! Mtathalene niyasha! Mkhululane! Ngiqashishile isikho sembokolo ngayibekwa wabhekani nakho lapha. Athi umnyama samawu, umnyama lukuzezulu ukuthi phindisela iy'nsuku kubo. Yasha! Lamlelele. Hambani mtathele. Mtathelele umntwana. Ngicinga ngoba ngconywana. Ngisho ngafa. Ngelakho igama manje naphakade. Amen. Hawu Thandi mntanami, suyakhuluma. Mukhulu ongabonwayo ngamehlo mntanami.
Ngingakwenzela kodwa ungangena emlomeni kuyesiswini kancane. Uthi ngiyokwenzelani? Uyabona ke Mpotshwane. Funeka uqikelele yonke into engifundisayo lapha kwaMagida eSeswana. La kwaMagida sibhekane. La esenza khona yonke imigilekwana ngithi angizwa ngithini kuwena. Into okufanele uyazi kufuneka wazi ukuhlanganisa umuthi wokuthi uchithe imizi yabantu. Kunabantu abantekenteke abangabafaka. Uyezwa ngithini kuwena? Bayesaba ukukhipha imithi belapha abantu. Akusho ukuthi uyolapha umuntu ngoba egula kuphela. Kumele ukwazi nokucupha. Shaya umuntu ngezulu afe. Fi. Uyangizwa ngithini kwempotshwana? Thatha konke lokho engikufundisa khona. Uthe wena lesiqalekiso sakho soqeda inyanga impilo kaThandi. Phola indaba lezinto zakho zingasebenzi. Yindaba impilo kaThandi sawo isibuyele esimweni manje. Yebo wena ntombazane hlala phansi. Ukhumula iqathule esigodlweni sami manje wenzani uzolukisa isigodlo lapha kwaMagida. Hlala phansi. Damn man. Khuluma ukuthini? Uthe wena lesisiqalekiso soqeda inyanga impilo kaThandi. Phola indaba izinto zakhe sayibuyele esimweni manje. Yindaba lezinto zakho zingasebenzi. Kholwa. La kwaMagida ayikho into engasebenzi ngizwa ngithini kuwena. Siza abantu abaningi ngabi la. Mtshele Mpotshwana. Tshele Mpotshwana. La kwaMagida sibhekana ayikho into engenzeka intodakazi. Lo muntu wakho lona uvikelwe yinyanya ezinamandla esondelene kakhulu nomveli inqaba. Uyangizwa ngithini kuwena? Phila kakhulu ngomkhuleko. Okusho ukuthi babuduma uhlulekile. Bekezela khona indlela enizokwenza ngayo mina. Uyangizwa ngithini? Kodwa nini babuduma nini? Kulama kuzolunga ngiyakutshela. Lo muntu uyakhuleka. Kuzomela ngiphinde ngihlanganise lapha. Ha? Nini? Ngibekezele kuze kube nini babuduma? Nini hamba kuzolunga into engitshela yona. Nini? Yebo. Mpotshwana. Njengoba bengisakutshela ke madingane wami ngizwa ngithini kuwena. Akukhona konke okulunga manje. Yonke into idinga isikhathi. Yonke into inesikhathi sayo. Uyangizwa ngithini? La sisebenza ngale ndlela sisebenza ngayo. Ngisakuchazela sisiza abantu abafuna ukusizwa. La uhambe uphilile. Uyangizwa ngithini kuwena? Uyangizwa ngithini kuwena? Mpotshwana, uyangizwa? Ya, funa ukusebenza. Amen. Uyabona ke Thandi mntanami, njengoba uhamba, ngiyacela ntombazane yami, uziphathe kahle, futhi uzinakekele. Ubuso uyakhumbula ukuthi uvele ekhayeni elinjani. Hlala emkhulekeni mntanami. Kukho konke okwehlakalalayo. Ubheka uJehova. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo ma. Lalela ke, imoto imile ngaphandle. Asithathe nayo imithwalo siphume sihambe. Hey. Hawo. Zama. Yebo. Ngaphambi kokuthi nihambe Thandi. Ngiyaxolisa. Xolisela. Imini isizathu sayo yonke lento ekade yenzeka empilweni yakho. Ukuthi Thandi uyazi nawe kusukela sibancane mina bekuhlale kuthiwe ekhaya ngibukele kuwena Thandi. Bese ke ngavuka umona ngase ngiyakuqalekisa. Awume kancane. Ima ho. Wezama. Uzama ukungitshela ukuthi lobu buhlungu Thandi umntana amadlule kubona. Uwena wenze konke lokho. Ngiyaxolisa. Awume kancane we. Zama isibinde singaka, inhliziyo embi kangaka umncane kangaka. Uyithatha yonke lento. Ngiyafisa ngabe khona indlela yokuyilungisa yonke lento. Wase wangananembeza mntanami umncane kangaka. Kodwa ke ngoba usuzihlisile wafika la endlini waxolisa. La ekhaya sumu uzokhulekayo mntanami. Ngiyacabanga ukuthi siyakuxolela. Konke amaphutho owenzile wadlulisela uNkulunkulu. Uyangizwa ukuthi ngithini Zama? Yebo ma. Ukhuleke mntanami. Hawu. Sonke siyawenza amaphutha. Nawe ngiyacabanga ukuthi iphutho lenzile futhi ukhomsile ukuyisola ngalo. Thandaza uNkulunkulu, ucela abaphansi bakuvikele
bakuvulile futhi nawe izinto zakho yikhanya. Monazele omunye umuntu. Nawe kwakho kuzofika uma uyimisela. Ngiyabonga. Msukhala. Uqinisile uThandi mntanami. Uqinisile. Ngempela kufanele usithembele kumvela inqange. Umenzi wakho konke. Uyena ozokuphumelelisa njengoba noThandi ephumelele. Uyangizwa zami? Yebo mama. Ngiyacela mntanami ungaphinde. Ungaphinde uyenze lento oyenzile. Bese sisendleleni ma. Kulungile. Asithatheni ikhwama. Siphathe. Phela wena uyahamba. Hawu. Uyahamba. Kumele uphethe lutho baba. Vele kunjani? Siyakuphelezela wena usuyoyibona phambili ikhwama zakho. Hawu bamuhle uJehova yayinhle into enziwa yingane. Hawu iphi yona le moto? Kwenze njani Gobela? Kwenze njani? Bona gogo. Yabona gogo. Mana nomfana usebungozini manje. Kangikade ngimtshelile ngathi akaqabele. Buku ukuthi kwenzakalani. Kwakumele lalele. Amandla kaDuma makhulu kakhulu. Khuleka. Kunembewu kade ngitshalile lapha kuyena. Eyinkomba ndlela zokuthi akukho kubi okuzomihlakala. Isikhathi senazo. Uzosinda umfana. Uzosinda kuphela nje. Mele siphothome. Asa. Kumele umsize. Khuleka gogo. Usesindile. Abaphansi abavumanga naye. Ngiyaphila. Uyaphila Khehla. Awumewa manje. Madlamini. Uphumqobothi. Ubuyile. Ubuyile Khehla. Uyaphila ngempela. Ubuza umqombothi. Uyena ngempela. Duma. Uphila. Uphutuma. Yi. Ngifuna ukumbamba ngalezi zami zakhe. Akusesisona isikhathi Khehla. Abaphansi baqeda ukuvusa kwabafileyo. Isikhathi sokuthi uhambe manje uyolula.
Umbulala. Ufuna umbulala. Hayi. Ulombamba ngalezami izandla. Kunendlela nesikhathi sokwenza izinto. Usanteketeke manje. Melo hambo yolulama. Abaphansi baqeda ukuvusa kwabafileyo. Kulungile. Adala siyohlangana khona. Ngeke dabona. Emakhosini, Makhosi. kwenze njani? Kuyalunga kodwa. Ey, khehla uyabona. Bese kumqashulo uDuma. Kodwa ke sisheshe sambona. Unjani kodwa uyalulama? Ubukeke ntekenteke. Kuyabonakala ukuthi ubeshawa inkunzi yomthakathi. Impela, hayi. Sithe kumncindisa umfana sathi umkhotha-khothisa. Akusafani. Kulungile. Kuzomela ukuthi nikhuleke baba phansi. Uma sisuka lapha bese simthathe simuse lapha. Sigeze yonke lento engakuyena. Impela khehla. uDuma besho umfana. Sophila khehla. Senze njani phela? Wena wekhetheni ngize kuwe nje angisiyi umuntu ohamba endleleni noma endaweni engcolile uyangizwa ngoba wena umnene ngase ngiza kungakho uza kweni bengangibonanga ngize kuwe ngizokutshela ukuthi kusekukhulu okuzayo kodwa uyabona lo muntu eniyomgeza lapha ya usazoba into enkulu endaweni noma emhlabeni la nihlala uyena oyonqobela zonke izimpi enisazobhekana nazo ngizokushiyela nasi isikhali lesi isikhali oyolwa ngaso unqobe zonke izimpi enisazobhekana nazo